Mfowangidi, ngifuna ukukunikeza incazelo nje emfushane ngale nto oyibuzayo. Kulolu daba ekuthiwa ngikhulume ngalo, ufuna i-clarity kulo. Angiqale la, ngelinye ilanga kwake kwaney'ntokazi ezine ezayiphikisana ngomthetho wasePhakameni. Zahamba-ke zaya enkosini ilanga, zafika zathi, baba, laba bathi le nto iyenziwa la ekhaya, bethi inkosi nina nithini? Bathi, baba, thina akwenziwa. Yathi inkosi, hhayi bantabami, le nto iyenziwa la ekhaya, isho into washo yona ukuthi ayenziwa. Bahlukana la bantu laba babili bejabula bathi, ya sinitshelile ukuthi le nto ayenziwa. Bathe uma befika edokodweni laba abanye badonsa iphepha ababekade bebhale kulo inkondlo, bathi nangu ubaba owekushumayela yena la ngonyaka othile wathi le nto ayenziwa. Baphinde emuva enkosini babashiya la, bathi uma befika bathi, baba kwakushumayela wena la ngo-19 bani wathi le nto ayenziwa. Yathi inkosi, ngicela ukubuza kini bantabami, uma uney'ngane ey'mbili, ugula encane nendala iyagula, iyiphi ongayithatha uyigone? Baphendula bathi, baba, ungathatha ingane encane uyigone. Wathi-ke nami bantabami ngenze ngamabomu ukuthi ngithi le nto iyenziwa ngoba laba bantwana ukukholwa kwabo kuncane bebezohlubuka bahambe. Njengoba ngilahle nina ngecala, buka nina nisekhona. Kahle kahle le nto niqinisile uma nithi ayenziwa. Nayi-ke ingqikithi yami-ke, le nto yamathambo oyibuza mfowangidi, kuney'ndlela ey'hlukene zokudila nayo ngoba usuke uvikela ukuthi amathe akho njengoba usuyiNazaretha akufanele agcine ebasethambweni lizogcina lidliwa yinja. Eyokuqala, uma unomcimbi uyawathatha lamathambo uwabeke la phezu kwendlu ome noma iphezu kwehhoko. Mesomile uwathule uwathele la ezaleni, uthele upharafini uwalayithe ashe. Eyesibili, uyawathatha la mathambo umbe umgodi oshonayo, wathathe uwathele phakathi, uthathe ushibhoshe noma upharafini uthele ukuze izinja zingaguli. Esheshayo kunazo zonke uma ngabe uzohluleka ukuthi wenze lezi ndlela zombili, uyaye uwathathe uwathele kubhavu noma indishi, ubese uthela insipho le noma ngabe iyiphi, uwayakaze nje ubese uwakhiphe noma inja ingalidla. Akukho okuzolimaza wena ngoba wena uyisidalwa esisha sasezulwini ekufanele sicophelele ngempilo yaso. Le nto ngizokhotha indaba eyodwa nje ngoba ngifuna ukuba mude. La eNingizimu kunendoda eyaphakelwa umakhelwane, wayikhiphela inyama nje wayibeka esithebeni kanti isithebe sikhothwe yinja. Leyo ndoda yagula yabikwa enkosini yangasese, kwathiwa ihambe iyolinda emzini wenkosi okhona la eNingizimu, uma ngingaphazamisa eBhekilesiya. Yalinda leyo ndoda yagula kwanhlanga zimngani yaze yashona. Uthi uShembe-ke yona ithi yathi ihleli ibona izinja ziyaqhamuka ziza kuyona, kanti sekuyiy'ngelosi zakhona lezi gogweni sezinja zimhlangabezile ngoba udlele esithebeni esikhothwe yinja. Uma inkosi-ke isenkonzweni ithi, bantabami, kade ngiyomfuna lo mnumzane ngeke ngimusho isibongo sakhe. Ithi usibanibani ngihambile ngamfuna ezulwini likaShembe angimtholanga. Ithi kodwa ngize ngamthola endaweni embi lapho kuhlala khona izinja. Ithi ngibe sengimbuza ukuthi, hawu sibanibani, ufunani la ngoba wena umntwana wasePhakameni? Wathi, baba, ilapho ngihlangatshezwe yizona zaze ngithatha zazongibeka la ngoba mina baba ngadlela esithebeni esasikade sikhothwe yinja. Bengithe ngikudlulisele lokho mfowangidi, ngiyabonga.